Isilomo se-Kaizer Chiefs uDr Khumalo sesiveze izinto ezintathu ezibalulekile emidlalweni wokuqala kaNasruddin Nabi kumakhosi. UNabi uqale kahle kwi-Chiefs inqoba ngo-2-1 ekuhambeni ibhekene neMorumo Gallants emidlalweni weBetway Premiership eBloemfontein ngomgqibelo odlule. Lezi zinkunzi zaseSoweto kudingeka ukuthi zibuye ngamandla zabe sezinqoba lo mdlalo ngamagoli kaMduduzi Shabalala noMfundo Vilakazi zabathweswe iziqu esikhungweni semfundo ephakeme kulona leli qembu. Njengoba iKaizer Chiefs iqala isizini entsha ngokuwina, uKhumalo wodumo useveze izinguquko ezintathu abona sengathi usezenzile umqeqeshi omusha we-Chiefs kuze kube manje. Lo mdlalo wanqoba i-AFCON ka-1996 neBafana Bafana ukholelwa ukuthi iqembu lakhe lakudala lidlale ngendlela ehlelekile futhi belihleleke kakhulu kunangesizini edlule. Okwamanje ngeke sikhulume okuningi ngomdlalo owodwa, kusho uKhumalo. Kukhona ukukhanya okubonakalayo kunoshintsho oluningi uma ubheka phakathi komdlalo weTotal Cup nomdlalo neGallants kunokuthuthuka okukhulu. uKhumalo ukholelwa ukuthi abadlali bakaNabi bakhombise isimile emidlalweni neGallants. iChiefs ingenelwe yigoli ekuqaleni kwesombe sokuqala kodwa yadlala ngokulingana ngegoli likaShabalala. Ukuqeda kahle kukaVilakazi kubanikeza amaphuzu aphezulu. Lo mqeqeshi wakwaba ngumqeqeshi we-Young Africans uncoma isimo seqembu lakhe wathi kube ngenye yezinto ezinhle njengoba iChiefs iqala uhambo lwayo lokubuyisa udumo lwakudala. Kuhle ukuthi siwine umdlalo wokuqala nokusiphatha kwabadlali nabalandeli, kodwa kumina ngibona izinto ngendlela ehlukile kunabalandeli nabezindaba. Usho kanje, ngiyazi ukuthi muningi umsebenzi okufanele wenziwe lapho, kodwa kwamanje ngihalalisela abadlali bami ngesimo sabe sihle kanye nokuwina. Angijabule neze ngakho konke. Into encomeka kakhulu emidlalweni wanamuhla amaphuzu amathathu, umoya nesimo sengqondo sokuwina. uShabalala noZwane bawuqalile umdlalo baphinde bakhishwa. uWandile Duba noVilakazi bobabili bangene umdlalo usuyophela. Uma ukhumbula i-interview kaMduduzi Shabalala ayenzile ebuza ukuthi yini eyenza uRelebohile Mofokeng agqame, uthe umehluko ukuthi iChiefs ibingayitholi imiphumela ibinkulu ingcindezi kubadlali abancane. Leso bekuyistatement esigcwele. Ngokusungula kwetsha uyabona ukuthi uNabi uyabavikela, khona manjalo uKhumalo uxwayisa ngokuthi ukwakhiwa kabusha kweqembu ngeke kuba lula. Lona umdlalo webhola futhi kunemiphumela emithathu engaba khona: ukunqoba, ukuhlulwa noma ukudlala ngokulingana. Bazoziphatha kanjani abalandeli beclub uma ehlulwa? Abantu kufanele babheke imininingwane ecokeme. Uqinisekile ukuthi umqeqeshi wangaphambili we-AS FAR Rabat usendleleni efanele ukwakha iqembu. Kungathatha iminyaka emihlanu iSundowns iqala ukuthuthukisa iqembu layo kancane kancane. Amakhosi azodlala namaZulu FC emidlalweni olandelayo weligi mhla ka-25 kuSepthemba 2024 eMoses Mabhida Stadium eThekwini.